Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ukuphupha ingane yakho okanye eyomunye umuntu encane ikhala lokho kusuke kubuka ukuthi kuzomela uqaphele ngabe mhlasimbe khona ingane yashona incane ingenzelwanga izinto uma ukuthi khona ekhaya uzobe usuyabona ukuthi kahle kahle lengane isiyakhala idinga ukuthi niyenzele lezo zinto eningazenzanga. Ukuphupha unengane encane usana noma uphupha ingane encane noma umntwana leli phupho lisho inhlanhla enkulu ezovelela